Ngingathanda ukuthi ke sibone izinto ezenza ukuthi abantu bafeyile emshadweni, ngoba uma ubheka wonke umuntu ngena emshadweni e-excited ngendlela emangalisayo, kodwa ngokuhamba kwesikhathi uthola ukuthi lawo maphupho akade nawo ashabalalise okwamagwebu ensipho. Ngoba ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu osuke eshada eshadela ukuthi ngelinye ilanga ngiyohluleka emshadweni, ngoba uma ubheka emshadweni indawo la kujatshulwa khona, kuchithwa imali enkulu kulungiselela umshado. Manje ke kuba nombuzo ukuthi yini lento eyenza abantu bafeyile emshadweni kade unesikhathi esanele sokuthi ukhethe umuntu omthandayo. Ngizobeka nje izintwana ngoba nje bazalwane lenkonzo ibe seyisiqalo, so ke siyakholwa ukuthi uma siphinda sibuya, ngoba inkonzo ezinje usakhe ikhaya usekhona ukhona, inkonzo ezinje ziyaqhubeka and siyafisa ukuthi sibone uNkulunkulu esisiza kakhulu. So lesinje lokhu bekuseyisingeniso isiqalo, kodwa sizoya ke senyuka sijula kakhulu ngoba injongo ukuthi imishado iyakheke. Yini eyenza abantu bafeyile kangaka emshadweni? Into eyenza ukuthi abantu bafeyile emshadweni, imvamisa abaningi bashada bengaluqokelelanga ulwazi, bengenabo nobuchule bokuphathana emshadweni, bengakwazi ukuhlangabeza izidingo zomunye nomunye. Ngoba uma ubheka yonke into ephansi komthunzi welanga inemithetho yakhona, noma uzopheka uthola ukuthi kunemithetho yakhona ukuthi usawoti kufanele ukuthi ube ngaka. Ngisho uzobhaka ikhekhe lomshado uyatshela ukuthi kufanele ukuthi isilinganiso sibe ngaka. Ngeke uthi mina elami leli khekhe noma ngifuna libe mnandi kakhulu, uma kuthiwa inkomishi eyodwa kashukela wena uvese ubhunyeke inkomishi eziwu5 zikashukela, lelo khekhe ngeke lize lidliwe umuntu. Yonke into kuze ihambe kahle inemithetho yakhona. So ke uthola ukuthi abantu emshadweni bayangena nje bathi siyobona phambili, bengazange bayihluphe baqokelele ulwazi. Yingakho ke sigcizelela kakhulu and kuwumthwalo, njengoba kade esho umyeni wami ukuthi kube siyazenzela, ingabe nje kunabantu aba-attenda iclass njengomntwana e-attenda esikoleni, athi uma ngabe eqeda uthola ukuthi unikezwa isitifiketi. Ngoba ngempela uma ubheka umonakalo odaleka emshadweni udalwa ukuthi abantu bangena bengazi ukuthi bangenaphi. Uke washo uBaba Mahlaba wathi abantu bangena i-equipment bengenayo. Kukhona omunye owayesiza umyeni wami ngenkathi akha, uthi lo mzalwane ngenkathi efaka isicabha kubo kwatholakala ukuthi isicabha sikhulu asivumi ukufitha eminyango. Wavese wathatha ubush wazama ukusicwecwa ngobush. Uthe lapho esethi uyavala wathola ukuthi isicabha sesiyakhalakathela siyophuma ngale. Yena ubethu uyalungisa kanti wenza izinto zibe worse. Inkinga ibe kuphi? I-equipment ubengenayo, kuyezwakala. So ke siyakhuthaza kakhulu ukuthi ingakho ngijabula ngoba besigcizelela ukuthi nalabo asebezongena emshadweni siyafisa ukuthi babe khona bazoqokelela ulwazi, bathi bengena emshadweni bebe sebehlomile, ngoba umonakalo omningi esesizama ukuwunqanda umonakalo odalwe ukuthi abantu bangene emshadweni bengahlomanga. Umuntu angene nje e-excited, uthola ukuthi i-equipment yokwakha akanayo. Number 2, uye wabeka ke uBaba Mahlaba ukuthi inkinga abantu bathola i-license bengakaphasi. Kanti uma uzoba udokotela uyafunda, uma uzoba uthisha ufunde, Uma uzoba nje into ethize, uyahlala edeskini uyifundele leyo nto. Kodwa into ebaluleke kangaka emshadweni, abantu bangena nje beblank, kuthiwe bazalwane bashayeleni izandla, sokuyindoda sekuyinkosikazi. Thina sizofika emshadweni sizodla amakhekhe, sikikize size sibe bafishane. Emva kwalokho sihambe sigoduke siye emakhaya. Seniseleke nina manje, qalani phela uhambo lwenu lwasemshadweni. Kutholakala ukuthi abantu abazange baze bakulungiselele, bangena emshadweni bathola ilicense bengakaphasi. Yingakho kulula kangaka ukuthi isitifiketi noma incwadi yomshado idatshulwe. Abantu abaningi uthola ukuthi bamosa isikhathi esiningi belungiselela i-wedding day, uthola ukuthi i-marriage abayilungiselelanga. I-wedding day ithatha nje usuku olulodwa noma izinsuku ezimbili, kodwa i-marriage ukuphila kwakho konke. Kanti uma uzoshayela imoto, uqale uthole i-learner's license, usathola nje ukwazi kabanzi ngezimpawu zomgwaqo, ngoba noma umgwaqo ozohamba noma imoto ozobe uyidrayiva kuzobe kungeyakho, kodwa umgwaqo ozobe uhamba kuwo akusiwo owakho. Yingakho noma ispeed semoto yakho sithi 240 noma 206, kodwa uthola ukuthi uma usudlula izinga lejubane elibekiwe uyaboshwa. Ngeke uzusho ukuthi mina laba bakhe imoto bafaka ispeed esingaka, so ke yini ngingagijimi ngize ngiyofika lapho? Uzoboshwa, ngoba imoto noma kweyakho, kodwa umgaqo ohamba kuwo akusiwo wakho, okahulumeni. Uthola ukuthi uma ungena emotweni ungazazi impawu zomgwaqo, leyo moto oyidrivayo already usudriver ibhokisi lomngcwabo, ngoba uma ama robot ethi red, wena uyangena ngoba awuzazi impawu zomgwaqo. Kube kuphahla phahla, seyishayisana imoto, kufe nama passengers, abantu abangenacala, ngoba phela kulomshado wenu kunabantwana abazozalwa ozothola ukuthi bayodla izithelo zokuthi nangena emshadweni ningazange nize nikulungiselele ukungena emshadweni. So abantu baspend imali eningi, bachitha isikhathi esiningi belungiselela nje usuku olulodwa, kodwa izinsuku zokuphila kwabo emshadweni uthola ukuthi abazilungiselelanga. Uthi abantu mase beshadile, sebengena emshadweni, uma sekuvuka izinto, abesethi my sister, "How brother, bengingakwazi ukuthi unje." No brother athi, "How my sister," ngoba nje benazi mhlambe benikhonza ndawonye, nivuthe enkosini. Kanti umshado kufanele uapply ama principles akhona, ngoba uma uhlonipha umshado nawo uzokuhlonipha. And ke lento esiyenzayo emabandleni, uthola ukuthi sifika uma singomama sizohlala phansi nentombazane, uthola ukuthi iyashada ngoMgqibelo, sifika ngolwesine, akasasizwa. Yena nje uzicabangela i-wedding gown yakhe, abethe umsila awube ngaka, lo mama othunga ingubo wenza umsila wabangaka. Ucabanga lestromis manje esesimtshela nje nge last minute ukuthi asisaphumeleli, sekushoniwe kubo, akasanizwa. Noma umfundisi useyakhuluma, lokhuluma nalabo abashadayo, empeleni abamuzwa. Abamzwayo ithini esize emshadweni. Bona nje bathi, "Qeda mfundisi, kuyezwakala." Kanti kubalulekile ukuthi umuntu ayihluphe, njengoba eye wachaza uBamahlaba ukuthi wayihluphe ezongena emshadweni, waqokelelwa ulwazi, ngoba phela umshado it's a journey. So ke la endleleni zikhona izinto ezivelayo, ngoba anihluleki emshadweni ngoba nifinyele nifikelwe inkinga ezingaphezulu kwezabanye abantu, kodwa nihluleka ngenxa yokuthi beningahlomanga. Enye into eyenza abantu bahluleke emshadweni, bangena befake imask bezifihlile. Ucabanga ukuthi ushada nosibanibani, nithi uma senishadile akhumule imask ayilahle laphana, athi ngibuke nginje mina umthetho wami. Kutholakala ukuthi senisendlini manje nishadile, usuyamangala ukuthi hayibo, ubani kanti lo engishade naye? Mina bengicabanga ukuthi ngishada nosibanibani, ngiyaxakeka ke manje nalo esengimbona la endlini. Hayi, ubefake imask. Sekushadiwe manje, useyaveza umnjalo bakhe. Kutholakala ukuthi manje lo muntu unje unje, ayikho into ozoyenza. So ke yingakho siyaye sigcizelela ukuthi kubalulekile ukuthi uma uzongena emshadweni uye kulo owadala owesilisa nowesifazane, ngoba thina sibona ingaphandle, yena ubona inhliziyo. Ngoba ngenkathi uAdam kuthiwa akaqambe izilwane amagama, wayeyiqamba isilwane sidlula, asiqambe sidlule. Manje umuntu mesekhumula imask eseveza umnjalo bakhe, usubona lenkani engaka, uthi hayibo, ngoba iselesele ngaliqamba ladlula nje. Usubona lo muntu okwebhayo, uthi hayibo, ngoba ikati ngaliqamba ledlula nje. Kuyezwakala, abantu bangena emshadweni befake ama mask. Enye into eyenza abantu bafeyile emshadweni, bangena emshadweni bengenawo umbono. Kanti lithi izwi likaNkuluNkulu, lapho umbono ungekho khona abantu bayadlubulunda. Kubalulekile ukuthi ube nevision ngomshado wakho, uzibuze ukuthi ngishadelani, ngifunani emshadweni, bese ke uyaqala ukusebenzela towards leyo nto oyifunayo emshadweni wakho. Ngoba nje empilweni uma uwumuntu uphila ungenabo umbono, kusho ukuthi awunayo i-direction. Ufana nomntwana ofundayo, athi eseku-10 uma umbuza ufundelani, athi hayi, angazi, akanambono. Kulula ukuthi uma kudojwa adoje ngoba akanawo umbono. Kanti uma ubona umntwana athi uma eqede preschool bese bemgqokisa ijazi agraduate, basuke befikisa into aya kuyo engakafiki kuyo, ngoba lento ayibonayo, athi uma ebuka lesasithombe, lento efikiswe kuyo engakafiki kuyo imenza aphokophele ukuthi aze ayofinyelela kuleyanto. NjengoJosepha, wakhonjisa umbono uJosepha emncane ena 17 years, wathi uNkulunkulu, umfana wambuka la siyakhona. Wasethi ke asiqaleke manje uhambo olubheke ekuphelelisweni kwalento oyibonayo. Yingakho uJosepha kwathi noma kuvelana endleleni, bemfaka emgodini, bemvukela abafowabo, umkaPotifaro emqambela amanga ethi udlwengulile, udlwengulile engadlwengulanga, uJosepha akazange aphela amandla endleleni ngoba kukhona into ayeyibonile. Nawe yiba nombono ngomshado wakho, ngifunani emshadweni wami? Ngikhumbula siqeda ukushada, ubaba Mahlaba wahlala nami phansi, wathi, mkami, ngiyacela ukuthi sihlale phansi sibonisane ukuthi yini esiyifunayo la emshadweni wethu. Singathi nje sishadile ngoba kuyashadwa. Asibeke phansi izinto esizifunayo emshadweni wethu, then bese ke sisebenzela ke phezu kwaleyo nto. Ngikhumbula ukuthi nje into yokuqala yisho, wathi, mkami, emshadweni wami ngifuna umshado onokuthula, umshado engizophumula kuwo. Zikhona izinto eziye zavela endleleni, ikakhulu thina abantu besifazane. Ngingasho nje ukuthi mina zikhona izinto uNkulunkulu empilweni yami angisize ngazo ngoba Mahlaba. Kwesinye isikhathi mhlawumbe ukuba ngishadanga nobaba Mahlaba, okwakungeke kuze kube mnandi njengoba kumnandi. Uyayibona le yanto esinayo thina abantu besifazane, kakhulu uma sangena emshadweni, uyabona, yokuba nama-moods. Uthole ukuthi mhlambe ubaba uzovese nje kunento ekuphathe kabi, kodwa kunzima ukuthi uyikhulume. Uthola ukuthi uzovese nje kubonakala esekushintshile noma ebuza yini kwenze njani ungafuni ukusho. Mina ke ngake ngaba nayo leyo problem. Kodwa uNkulunkulu wangisiza ngomyeni wami and nami ngazimisela ukuthi ngeke ngifunde ugrade 1 kuze kuphele 10 years. Kufanele into ekade ngiyiyo ngizimisele ukuthi ngiyayiphasa. Kungathi emva kweminyaka ewu-10 sisashadile ngisasaba ukuthi uma umyeni wami mhlambe enginyathelela ngithi sithandwa sami eshuwa nginyathela abesethi awu sorry sithandwa sami sesiyaqhubeka ke njalo ngoba phela siyathandana. Kodwa lento yokuthi ngihlale ngingafuni ukusho ukuthi nginyathelekile kuzobonakala nje ngoba sethi ngoba uthola ukuthi ithula session ivela lapho. Kuke nje kungakhulunyisana emshadweni abanye uthola ukuthi nje bakhuluma ngezandla. Kuyezwakala ongathi imungulu. Njengabanye okuthiwa kwakunethula session emshadweni wabo becommunicate ngezincwadi. So kubaba wabhala incwadi ungivuse ngo5 ekuseni. Kuthe ekuseni umama mese sekushaya u5 wathi vuka sekuwu5. Wathi ubaba uma ephaphama uphaphama awu sekuvela ilanga wabhala incwadi awungivusanga ngani ngo5 nomama wamphendula ngencwadi ngikuvusile wangavuka. Amen. And enye into abantu bangena benezinhloso ezithize emshadweni. Omunye athi ngishada nje ngifuna umuntu ozongigadela abazali bami. Anizazi lezo zinto. Uthola ukuthi avese umyeni ashade nonkosikazi ahambe ayombeka kubazali azihambele yena ahlale edolobheni. Noma esekhala unkosikazi manje kubonakala ukuthi kanti unkosikazi ushade nobani, ushade nabazalini noma ushade nobaba. Kuyabonakala ukuthi hayi wayefuna nje umuntu ozomgadela abazali. Yingakho omunye uthola ukuthi athi angazi ukuthi lo mfazi ungifunani ngoba ngiyamfuhleka ngegrosa. Akezange egroseni nakubo kwakudliwa. Kuyezwakala. Angazi lo mfazi ungifunani ngoba ngimakhele umuzi. Hayibo nakubo ubukhona umuzi. Kuyezwakala. Uthole nenkosikazi naye uthola ukuthi ayinasikhathi nje sikababa ngiyamwashela ngiyam-ayinela hayi akakangiyeke. Hayi kuba ubefuna umuntu ozomwashela ozom-ayinela ubezoqasha baningi abafuna amatoho okayina. Kuyezwakala. Abantu emshadweni bangena benezinhloso ezithize. Uthola ukuthi omunye ushada hayi ngoba ethanda lo muntu ashada naye, ushada nalomuntu ngenxa yokuthi ezithanda yena. Kuyezwakala. Omunye ukuthi uthola ukuthi ushada nje uthi ngifuna umuntu oyongcwaba. Amen. Omunye ngifuna ukushada, ngishada nje ngifuna umuntu ozongondla. Ubona ukuthi ubaba wala ekhaya bandla iAuto Bank kuthiwa nje akukho kunye ngaphandle kwalokho. Ubona ukuthi umama lona wazokwenziwa umshini waka Rainbow uqithiza nje amachwane. Kuyezwakala. Abantu bashada benenhloso ezithize. Angazi ko four room abasatholakali manje ngoba abanye babeshada kuze bathole o four room. Amen. Abanye bafeyile emshadweni uke walisho bamahlaba leli phuzu ngoba bathatha igift ewumshado kodwa imali bangayithathi. Uchazile kuba Mahlaba uthi leli gama elithi manual lisho the mind of the maker. Ngoba imoto oyigibelayo awuyazi, yaziwa ilaba abayenzile. So ke uma ufunda imanual, ufunda ingqondo yomuntu owenze le moto ukuze ukwazi ukucommunicate nale moto. Uma ngabe ithi wazi ukuthi ithini. So ke iproblem abantu abaningi uma bengena emshadweni bathatha igift ewumshado kodwa bangayithathi imanual. Abanye okubenza bafele emshadweni bangena bengenabo ubuchule bokuxoxisana, lokhu esithi phecelezi i-communication. Leso ke isifundo esijulile esidinga nje isikhathi saso sodwa, ngoba ukuxoxisana emshadweni kuyinhliziyo yomshado. Uma ngabe ibhanoyi lizophahlazeka ubozwa isikhathi esiningi uzothola ukuthi uma sebesho bathi kwanqamuka i-communication, ngoba njengoba lihamba lapha phezulu licontrolwa lapha ezansi. So ke kubalulekile ukuthi intambo yokuxhumana iphile. Uma nje umshado uzophahlazeka kulimala la kwi-communication, njengasensimini yase-Eden. Ngenkathi nje kuzokonakala umshado, uthola ukuthi konakala la kwi-communication. uEva wenza isinqumo engazange aze ayoxoxisana nowakwakhe, uthi myeni wami kanti uNkulunkulu ngempela utheni, ngizwa inyoka ithi. So ke uma nje abantu umshado wabo uzolimala, kulimala endabeni yokuxoxisana. Ukuxoxisana emshadweni inhliziyo yomshado. Uma kungaxoxiswana alikho ithemba ngalowo mshado, ngoba i-communication inqola yokuhambisa into engaphakathi kuwe. Ngeke ungazi ukuthi ngicabangani, ngeke ungazi ukuthi ngizwani ngingazange ngisho. And uthola ukuthi ke abantu abaningi emshadweni yabo kuba nalezi zinto engiyishoyo, uthole kube nothula session, izinto ezinjalo. Abuze lo munye kwenze njani, athi lo munye uyazibuzisa, athi lo munye cha phela ngizobhula yini, ngitshela ukuthi kwenze njani. I-communication ke i-involve ukukhuluma kanye nokulalela. Zombili lezi zinto zidingeka ube neskill, ngoba omunye ungaze ucabanga ukuthi akafuni ukukulalela kanti i-approach yakho ayikho right. Ngoba uma ufuna ukungwina into ozoyisho ngikwazi ukuyilalela, kudingeka ube ne-approach e-right. Kuyezwakala into yakho ibe yi-sandwich, ngoba noma singena kuNkulunkulu singena ngendumiso. Asivese nje sithi uma singena sithi usiphe namhlanje isinkwa semhlange emihla. Cha, siqale sithi Baba wethu osezulwini mangcwelisa igama lakho before sizongena esinkweni. Uma ke sesizovala futhi bese sivala ngendumiso. So ke kubalulekile ukuthi uma umuntu lo oxoxisana naye uzomlungisa ephutheni lakhe, into yakho ibe isandwich. Uqale umphakamise umbeke laphana, bese ke uyayibeka ke lento yakho, ngoba noma into yakho ibiyiqiniso kangakanani kodwa indlela oyifaka ngayo ingenza ukuthi a decide ukungakulaleli. Ngihlale ke ngikhuluma uma ngifundisa omakoti ukuthi ubaba wekhaya akathethiswa, uyaboniswa. Ngoba ngenkathi umthethisa uyashifta endaweni yokuba ngumama, yokuba ngunkosikazi wakhe, ungene endaweni yokuba ngumama wakhe. Avesa kwesabe. Usuyafika ngolwesine uthi ngicela ningithandazise umyeni wami akasangidlali dlalisa. Uzomdlalisa kanjani uma wakhe? Ngoba phela usuthathe indawo yokuba uma wakhe. Ingakho ke ngiyaye ngithi uma nginikeza isayensi yasezulwini Ngithi noma le ndwangu imhlophe, uba Mahlaba umethi igreen, akufanele ngizame ukumconvince ukuthi ayibone ukuthi igreen ngoba vese injani, imhlophe. Umethi igreen izoshintsha yini bese iba green? Cha, izohlala imhlophe. So ke mina uma ngifuna ukumwina angivese ngivume, ngibe ngiyibona ukuthi injani, ngiyibona ukuthi imhlophe. Ngoba ngenkathi ngiyifaka ngenkani uzovese angene egobolondweni adecide ungangilaleli, sengiyonkonkoza ngedwa. Noma ngithi ngichiphiza inyembezi uzovese athi hayi ngiyobuya usuqedile ukutetema. Angithi ukuyibone lento uthi nje ngifuna ukumvova othi ngihambe ngiye ekhaya. Uyayibona ke leyo ngayinquma ngathi nje angicabangi. Uma sengithi nje othi ngimvove mhlambe ke ngekhaya, uma ngabe mhlambe ngiyitshela ukuthi nje uma ke nje saxabana khona ezongincenga ngifuna ukuthi ngithi nje we uma engasangilandi la. Ngoba abanye ngenxa yokungafundiseki zikhona izinto esiyaye sithi siyazenza, sithi thina siyalungisa, kuyezwakala. Kanti le stebhisi esisithathayo istebhisi sokulimala. Kanti uma ngimyekela noNkulunkulu ngithi hayi ibovu, ngimvumele ngithi green, bese ngiya ngasese ngithi Thixo awambula amehlo omyeni wami, uthi le ndwangu ibovu kanti ngiyayibona ukuthi imhlophe. Angithi uSara wayezama ukufosa uAbraham ethi xosha lesigqilakazi nomntwanasi, akangakwenza uAbraham, kodwa kwathi kuba kwehla uNkulunkulu athi kulalele lokho okushiwo umkakho, wavuka entathakusa ngoba sekusho uNkulunkulu. So ke mina okwami ukuthi ngiye kuNkulunkulu, uNkulunkulu aye emyenini wami. Ngiyothi ngizwa useyangibiza, hawu mkami kambe wawuthe le ndwangu injani? Angithi uyababona obaba, kambe wawuthe mkami le ndwangu ungathi injani? Ngithi hayi myeni wami ngangithe emhlophe kodwa wena wabona ungathi. Kuyezwakala. Uzomuzwa sethi ingakho ngikuthanda ngoba uyakwazi ukubona izinto. Nami ke njengonkosikazi ohlaniphile ngeke ngithi angithi ngakutshela. Ngizovese ngiye endaweni yami yokuhlangana ngithi baba ungusomandla ngoba ungumambuli wemfihlakalo. So ke labazalwane kwi communication ibaluleke ngendlela emangalisayo ngoba kubalulekile ukuthi ube ne understanding ngomuntu oshade naye. Ushilo ukuba Mahlabi understanding it is the interpretation, good interpretation of things. So uma ngimazi ukuthi umuntu wesilisa wakheke kanjani, umuntu wesifazane wakheke kanjani, kuzoba lula ukuthi le ntambo yokuxhumana emshadweni ihlale iphila. Thina abantu besifazane singabantu bokuthi into ngifune ukuyikhuluma, kuyezwakala. Abachazayo ke angazi ke noma kunjalo yini, kodwa basho njalo bathi umuntu wesifazane amagama awakhulumayo per day awu 25,000, owesilisa awu 12,000. Amen. Yingakho omunye uthisha owayesifundisa wayethi there are three types of communication: a telephone, television, telewoman. Ngoba mina wangitshela into wathi ngahlangana nawe wathi hey uyazi kugingqika imoto lapha. Hawu, indlela esheshayo yokuyihambisa. Izofika futhi ngale isine nearomat. Isithi hey ungayibona into eyenzeke lapha, ngisho ngingabonanga, ungayibona into eyenzeke lapha, abantu amakhanda kuyezwakala. Ngoba thina sabantu bokuthi into bayikhulume. Uma ingiphathe kabi into noma ingijabulisile, ngiwumuntu wokuthi into ngiyikhulume. Umuntu wesifazane. So ke umuntu wesilisa yena uyakwazi ukuthi athule nento. Kuyezwakala. So ke uma engangi-understand mina njengomuntu wesifazane, angangilimaza ngokuthi uma ube semsebenzini, ngithi uyobuya nini nje ngiyikhulume le ndaba. Ngithi uma ngithi ngiyayikhuluma vese nje hawo azipholele, ubone ukuthi nje akekho kulento engiyikhulumayo ngoba aka understand umuntu wesifazane. Uthola ukuthi njengoba ngikhuluma mina ngiyajikeleza, kanti umuntu wesilisa yena uvese aqonde epointini. Kuyezwakala? Mina uma kade kufona umuntu ngifuna ukuzwa, uma ethi kade kufona umyeni wami, ethi kade kufona usisi wakho uNeli, ngifuna ukuzwa wathini myeni wami. Hayi, uthe uzobuya akufonele, akukho okunye akushilo, ngifuna angitshele ipoint nepoint. Manje uma umuntu wesilisa engangi-understand ngenkathi ngikhuluma, uzomthola usethe uyabona ukuthi uthi kodwa uyoqeda nini. And ngifuna ukubona ukuthi njengoba ngikhuluma ngumuntu wesifazane, lento iyangena yini kuye. Sisanda ukushada noba Mahlaba, sasike sithi ngimxoxele into, ngixoxe into, ngiyothi ngimbona ngithi myeni wami awusangizwa. Athi yena hawu ngiyakuzwa, ngimbona ukuthi ubeselele. Uyazi ngiyombamba ngokuthini? Ngivese ngithi ngigcine ngitheni. Uthola ukuthi ha uya kulela khona ekade sidlulile kulo. Kodwa ke ngokukhula ke sihlezi ndawonye, hayi izinto zalunga. Ngoba uma baba umama ezokhuluma, uthola ukuthi ubaba ufunda iphepha. Aw baba, lubalekile lolu daba, ayikhuluma. Kanti ngikulalele ngamehlo yini? Ubobona nje ubaba uma ngabe umuntu wesilisa ehle emotweni, hawu yena umnyango ulaphana, noma utshani kutshala utshani lapha, uvese ehle emotweni aqonde straight ujaha ukuyofika lapha. Kanti mina umuntu wesifazane ngizolandela indlela ngize ngiyofika. Yingakho kuthola ukuthi noma thina siyothenga sidinga isikhathi. Kuyezwakala? Kodwa nje ubaba uma engamqondi umama ukuthi uyasidinga isikhathi esanele uma eyothenga, hayi bakithi. Ngoba mina ngifuna ukuqhathanisa. Kuyezwakala? Uthola ukuthi mhlambe isitolo ebengiqale kuso esesithathu lesi manje sengikuso, ngizogcina ngibuyele kulesiya engiqale kuso. Kanti umuntu wesilisa yena uve uyazi ukuthi uyofunani. Mina kunezinto engingasamphathisi ubaba Mahlaba, ngoba akazi yena, akabheka ama price, uvese nje athathe leyo nto. Ngibuka ukuthi ha Nkosi yami, uyazi ngabe ngithola into engaka, yena ubuya nento eyodwa, yena uthatha nje lokho. Uyazi umuntu wesilisa uzabe nenkinga emalini uma ngabe kutholakala ukuthi mhlambe uwena obeyo obuyothenga. Bakhona omama banaleyo nkinga yokuthi uma kade nikezwe imali le kufanele abale ukuthi ngithenge lokhu nalokhu, aze Nkosi yami umntwana abantu akhumule nezicathulo abale ngenzwani. Kuyezwakala? Kanti ubaba yena uma eyothenga uvese nje athathe leyo nto. Mina ngifuna ukuqhathanisa. Yingakho uthola ukuthi uma kunama sale abantu abagcwala kakhulu ithina abantu besifazane. Ngoba noma ngizothenga ungabona sengiphethe inqwaba yengubo ngathi ngizozithatha zonke, ngingena lapha e-fitting room, kanti mhlawumbe angizuthatha neyodwa. Kuyezwakala? Mina into ngifuna ukizwa kuphi? Egazini. Ubaba yena uma efuna nje isudi enje noma efuna ishethi elinje, uzove saqande lapho athathe ishethi elinjalo lela alifunayo. ngoba uyawazi usize wakhe. Mina noma ngiyazazi ukuthi ngigqoka u36 kodwa ngifuna ngilokhu ngiphenduka lapha. Angithi yingakho uthola ukuthi ingubo enginayo mhlambe ngina 3 years nginayo, kodwa each time ngigqoka kufanele ngiyodlula kaningi esibukweni ngize ngimbuze, kodwa iyangifanele. Uma engaqondi ubaba ngathi hawu iyakufanele, uyaqala yini ukuyigqoka? Angithi uma ubheka ngisho kushadwa umuntu othatha isikhathi esiningi engaphumi umakoti, kuyezwakala uthola ukuthi hayi abakhwenyane kade be ready namanjena nje uyabona ukuthi ubani othatha isikhathi eside lungisisisa umakoti. Mhlawumbe uJesu ngabe kade abuya kodwa usalinda umakoti ukuthi azaqede ukugqokisa. So ke i-understanding iyasiza bazalwane, and ngeke ke size sazane singaxoxisani emshadweni. Ngoba uma uthola ukuthi nje ngizothi uma ngena esitolo uthola ukuthi ubaba wekhaya athi usheshe ubuye, usheshe uphume lapho, ngeke ngiyimele lento yakho ngathi uzothatha isitolo sonke. Ngisho uyabona ukuthenga ngeke ngize ngikenjoye, kuyezwakala. Uma nje ubona lapha ey'tolo zabantu besifazane kunezihlalo, lezo zihlalo azibekelwe thina, zibekela ubaba ngoba uyashesha ucikeke ilo muntu owenza into engasaqede lokho ephume ngena, kuyezwakala. So hayi navese ke na provide ke ngosofa ukuthi nje hayi uhlale kungabi buhlungu imlenze. Amen. So ke uxoxisana ikona okunenza nifinyelele ekwazaneni, kuyezwakala. Ngidla ngokusho ukuthi sinobamahlaba ngadiscover ukuthi asifani. Ngadiscover ukuthi asifani. Umyeni wami khonze kakhulu amathuluzi, uyakuthanda ukusebenza ngezandla. Mina isitsha ngiyasithanda. So uma singena esitolo esinjengo game, i-understanding abamahlaba iyazi, iyamtshela ukuthi kufanele angiyeke ngiye kwi-department yezitsha, neyami iyangitshela ukuthi kufanele ngimiyeke umyeni wami aye kwi-department yamathuluzi. Ngoba uma ezothi umyeni wami asiye emathuluzini, nami ngithi eyitsheni emathuluzini, eyitsheni, kungagcina sekubukwa thina la esitolo, kuyezwakala. And sigcine sobabili singayenzanga into ebesizoyenza. Kanti uma singena umyeni wami eqonde emathuluzini, nami ngiyazi ukuthi kufanele ngiye eyitsheni, noma ngizuyithenga kodwa nje ukuyibuka uyayibona, ngoba lezi zinto ziyadingeka zombili. Kumnandi kumyeni wami uma sengimsethela itafula sengikhipha unyawo, ngikhipha lezitshe engiyithandayo, ngoba ngeke ngimphakele emathuluzini, ngeke ngimsethele itafula ngamathuluzi. Uma sekufa isicabha la ekhaya ngeke silungiswe ngalezitsha engiyithandayo, kudingeka amathuluzi lawa athandwa umyeni wami. Uyabona ukuthi ukungabibikho kwe-understanding bekungasenza ukuthi kube noqhekeko, kanti i-understanding idala ukuthi kube khona ubunye. So ke ibalulekile i-communication emshadweni. Uthola ukuthi thina isikhathi esiningi izinto sicabanga ngemizwa, obaba bacabanga ngengqondo. Ungambona ehlezi lapha kusofa kwesinye isikhathi ephethe i-remote, ungaqondi kanti ikhona into ayilungisayo yasemsebenzini. Kukhona into emshayile emsebenzini akayisho, ubhizi usombulula yona njengoba ehlezi lapha. Uma mina ngifika ngithi hawu mhlambe lube njani usuku lwakho, hawu ngihlangane nenye into ngoba ngifike uselapha kule cave yakhe, kukhona into ayilungisayo. Ngenkathi ngivese ngingena kukhona into engizohlangana nayo ezongenza ngihlehle ngiyoshaya kodongeni. Uma ngingaqondi nami ngizovese ngingene kweyami cave. Kuyezwakala. Yilapho ke sokuzoqala ukuthi kungakhulunyiswana la endlini, kanti ukuba bengifunde kahle lapha ezansi kukhona umbhalo othi be back in few minutes. Amen. Sekufanele ukuthi ke sengidedela uba Mahlaba, ngicela kusale nje sengiqedela lamaphuzu. Enye into eyenza abantu bafele emshadweni, bashada uNkulunkulu bamshiye ngaphandle. Shilo ekuqaleni ngathi lithi izwi likaNkulunkulu owakhe indlu uJehova engayakho uyakhela ize, ngoba kubalekile ukuthi la emshadweni sakhe noNkulunkulu simenze abe ngumaster builder, thina sibe ngodaka boy, sibuze kuye. Akekho umuntu onelungelo lokungena phakathi kwabantu abashadile, uNkulunkulu. Ngisho imali yenu, imoto, umuzi wenu, ngisho umntwana enimzele akanalo ilungelo lokungena phakathi kwenu, kodwa uNkulunkulu unalo lelo lungelo. Ngoba kufanele ukuthi uma ngimbheka umyeni wami ngimbuke through Christ, naye uma engibuka angibuke through Christ. Amen. Enye ke into, ukuvumela izinto noma abantu bangene phakathi kwenu. Once kwabakhona umuntu osengene phakathi kwenu emshadweni wenu, kufanele nazi ukuthi loyo mshado ususe nkingeni. Njengoba ngishilo ukuthi umshado udinga abantu ababili bese kuzoba uNkulunkulu phakathi naphakathi, owesithathu akadingeki. Ingakho kuba inkinga uma uthola ukuthi ezinqumeni enizenzayo anikwazi ukuvumelana ngezinto enizenzayo. Uzothola ukuthi mhlawumbe ubaba uzothi hayi ngiyakuzwa nkosikazi ukuthi uthini, kodwa ngisazoyobonisana noma. Kusho ukuthi nje uma ubaba wekhaya ewumama's boy, lo umshado awukho. Amen. Uthola ukuthi nosisi kuyo yonke into kufanele afonele uma wakhe, akangeni umuntu wesithathu, uNkulunkulu onelungelo lokuthi abe emshadweni wenu. Mubona nje inhliziyo kababa ingasekho la, kufanele wazi ukuthi ukhona owesithathu osengene, inhliziyo yakhe isintshontshiwe. Once wangena umuntu wesithathu nakanjani iyavela inkinga. And enye into eyenza ukuthi abantu bafele emshadweni, imuva lomuntu elingaguqukanga, i-background yomuntu inomthelela omangalisayo. Kubalulekile ukuthi uma nizoshada nihlale phansi nixoxiswane, suke sikhona isikhathi sokuthi kuxoxiswane, niyanikezwa lelo thuba noma ingabe enkonzweni enikhonza kuyo kuhanjiswa ngalendlela, inqubo ke azifani, kodwa niyanikezwa ithuba lokuthi nilungise izinto zenu. So ngenkathi nihlanganise kubalulekile ukuthi i-background yakho uyisho, ngoba kuyamsiza lo muntu oshada naye azi ukuthi ngishada nomuntu onje, ngoba ngidla ngokusho ukuthi umuntu oshada naye ungu as is. Kunemoto oyithenga ingu as is, kube nendlu oyithenga ingu as is. Uyazi ukuthi uzongena ephaketheni uyilungisa ize ibe sezingeni ofisa ukuthi libe kuyo. So ke kubalulekile ukuthi imuva lomuntu oshada naye ulazi, ngoba uma imuva lakhe lingaguqukanga kuba nenkinga. Ngoba kwesinye isikhathi ungathola nje umuntu oshade naye elokhu elwa nawe, elokhu elwa nawe, bheka ukuthi imuva lakhe linjani. Ngikhumbula kwakwafika omunye Uthola ukuthi u-confused ukuthi ngicabanga ukuthi ngunkosikazi, umuntu wesilisa angajabulela ukuba naye, kodwa umyeni wami uyangishaya. Uvesa khombe ngisho impukane endizayo ingasixabanisa. Ngithi sengilele phansi sengopha umuzwe esexolisa. Ngase ngithi mina uMoya oNgcwele wavese wangisiza ukuthi ubudlelwane bakhe noma wakhe nishade bunjani. Kwatholakala ukuthi bebengabhekani noma wakhe. Ngase ngithi mina hayi, inkinga ke ilele lapho. Umyeni wakho akashayi wena, ushaya uma wakhe la kuwe. Akakwazanga ukushaya umama wakhe, manje useshaya uma wakhe kodwa umshaya la kuwe. So ke i-background yomuntu engaguqukanga ingaba inkinga. Kufana nomuntu othola ukuthi wayenganakwa. Uthola ukuthi nje mhlambe noma enikezwe into uyashishilizelwa emnganeni bakhe. Uma wena usukhombisa ukumnakekela, ivese lento ucabanga ukuthi uzo appreciate, kanti akazu appreciate kuyena, kube sengathi umenza isilima ngenxa yokuthi kwi background yakhe akayazi lento. Ngiyezwakala. Omunye uthola ukuthi nje umehlezi uthanda ukuhlala eyedwa, akathandi isikhathi esiningi ukuthi isikhathi sakhe asichithe nawe. Uma ungathola i-background yakhe uyothola ukuthi nje empilweni yakhe nje ube umuntu orejectwayo. So ke lento yokuthi nje asondelane nomuntu yinto angayazi. Enye into eyenza umshado ufeyile ukungaxolisi nokungaxolelani. Ngoba kubalekile ukuthi uma emshadweni kune mistake, kunephutha oletha olenzile, xolisa, kuyezwakala. And ungaxolisi nangama aphula, umlomo nje ukuthi I'm sorry. Abanye kubaye becabanga ukuthi ukuxolisa kubehlisa isithunzi, kanti umuntu uma exolisa mina angazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyaye ngimbone ongathi uyena ongcono kunami. Kuyezwakala. Kufana nomuntu uma uthola ukuthi nje uvuma isono sakho uma ngaphambili ongathi ngimubi, uyabona kunaye. Lento yokuxolisa abantu baye bacabanga ukuthi umuntu imehlisa isithunzi, kanti cha, yenza ukuthi umuntu akuhloniphe kakhulu. So ke umyeni wami ezinye izinto ngempela ngimbonga uNkulunkulu, angazi ngingathini. Umyeni wami uma kunento uvesa, umyeni wami ngiyaxolisa, mkami ngiyaxolisa, umyeni wami ngiyaxolisa, mhlambe akhulume kangakahle, izinto ezinjalo. Ngoba phela njengoba nihlezi ndawonye, ngeke imoto ese-America izoshayisana nemoto ela eThekwini. Imoto ezishayisanayo ezihamba emgaqweni owodwa. Manje ngeke kungabi bikho ukuthi ninganyathelani. Ukunyathelana kusho ukuthi umshado usuphelile, kusho ukuthi nihlale phansi nixoxisane, nixolise. Nalo okuxoliswa kuye axolele, ngoba anikwazi ukuqhubeka emshadweni ningaxolelananga. And ke futhi kubalekile ukuthi lo oxolisayo angaxolisi aphinde ahlale kulento ayenzile. Kuyezwakala. Uthola ukuthi athi mkami ngiyaxolisa noma myeni wami ngiyaxolisa, kodwa uthola ukuthi uxolisa uphindela kulonto. Nezwi kaNkulunkulu lithi uma sizivuma sizishiya. Musa ukuxolisa, uxolise kanti usazothi bhabhala kuleyo nto. Xolisa phela bese uyasuka kuyo. So ke nawe ke okuxoliswa kuwe kufanele wazi ukuthi umuntu awumxoleli ngoba ekudeserve ukuxolelwa. Ukuxolela kuyisipho, and uma uxolela umuntu usuke ungasizi yena, usuke uzisiza wena. Ngoba isikhathi esiningi umuntu olimalayo, umuntu ngifana nomuntu ozibophezele ngesidumbu, uma sibola sibolela mina impethu eziphumayo la zigijima kimi. And uthola ukuthi umuntu kwesinye isikhathi umoya wakhe ungakuhlukumeza noma esesengcwabeni. Uthola ukuthi nje uthe angisoze ngamxolela, uthothi lo muntu kade ashona kodwa still usakuhlukumeza ngenxa yokuthi awumxolelanga, uzihlanganise naye ngalentambo yokungaxoleli, kanti ngenkathi umxolela uyamrelease kuwe. So ke abantu bayafeyila emshadweni ngokungaxolisi nokungaxolelani. Ukungethembeki nokungethembani. Ayikho ke into ebhlungu yokuthi emshadweni ningethembani futhi ungethembeki. Ngoba umshado onokungethembani, lo mshado awunaso isisekelo esiright, ngoba umuntu uma ngabe ungamethembi, kulula ukuthi kufike umuntu athi ngibona usibanibani enza lokho, bese uthi hayi kuyobe awuyeke ngoba vese awumethembi. Kanti umuntu uma umethemba uthi okay ngiyayizwa lento oyishoyo, athi angaphuma bese uthi hayi ngiyamazi owami akanjalo, ngoba niyathembana, ngoba uthembekile. Kodwa uma ningethembani uthola ukuthi ukufika kubukwe ngisho amasondo akade ejika la, ukuthi lamasondo abeyaphi, kanti imoto nje ibijikela ngoba anithembani. Noma nibuka iTV uzozomunye sethi wambuka kangaka lo sisi ofunda indaba, ngoba vese ninjani, anethembani. Kusho ukuthi uma kuvela lesiponono esifunda indaba kufanele omunye akhophoze, kezwakala. So ke kubalekile ukwethembana nokwethembeka emshadweni. Amen. And ke kufanele wazi ukuthi uma ngabe kunezinto oyewazenza zokungathembeki emshadweni, kuzo noma angakuxolela kodwa kuzofanele usebenze kanzima uku-investa kule trust account, kuyezwakala, ngoba kuzothatha isikhathi ukuthi aphinde akwethembe. So ke kubalekile ukuthi umnikeze leyo chance yokuthi ukungabhobokelani. Lithi izwi kaNkuluNkulu Adam noEva babehambaze, ngamanye amazwi ayikho into eyayifihlekile. So ke kubalekile emshadweni nibhobokelane, nixoxe ngayo yonke into, noma iyihlazo kangakanani, kodwa ayiyona ihlazo kumuntu oshade naye, ngoba lo muntu nizoba naye unomphela. Uma unento ekuphethe kabi yisho. And uthola isikhathi esiningi obaba athi hayi mina ngikuthanda ukukhuluma. Ngiyakholwa ukuthi akekho umuntu ongakwazi ukukhuluma uma wakwazi ukuvula umlomo umtshele ukuthi uyamthanda, so ke uyakwazi ukukhuluma. So ke kubalekile ukuthi nibhobokelane ngayo yonke into, kwasezimalini ini ini. Ukungathembani ke emshadweni kwenza ukuthi abantu bathi behlezi ndawonye uthola ukuthi ababhobokelene, kunezinto ezenziwa ngale ekhosombaneni. Omunye azathi nje ngifuna ukuthi izinto zami zaziwe uma wami, ngoba labantu ababhobokelene. Sengizovala bazalwane. Ukuba semshadweni omuhle nogculisayo akuzenzekeli. Kuze umshado wenu uthokomale ube nobudlelwane obunganqamukiyo, kunemigwaqo okumele uhambe ngayo. Emshadweni akusongwa izandla, kuyasetshenzwa kuze umshado wenu ube yilento enifuna ube yiyo. Abantu abaningi ushada umuntu bese songa izandla, cabanga ukuthi izinto zizozenzekela, kanti cha, kuyasetshenzwa emshadweni. Ngoba enye into ehluphayo abantu abaningi emshadweni uba nokuthi ngizozuzani esikhundleni sokuthi athi yini engizoyinikela kulomshado. So ke kubalekile ukuthi ufinqe imikhono, wazi ukuthi uma uzoba nempumelelo empilweni kuba sengathi uyalahlekelwa, kukhona izinto ozinikelayo. Okubukayo uma ufaka imbewu emhlabathini engakwazi ukutshala, angacabanga ukuthi uyayilahla, kanti kuza iharvest. Amen. Yini eyenza umshado uphumelele? Ukumema umnikazi womshado, ukuhamba ngemithetho kaNkuluNkulu, ukudela ukuphila kwakho ngenxa yomuntu oshade naye. Uma nje emshadweni ungeke ukwazi ukubeka ukuphila kwakho phansi ngenxa yomuntu oshade naye, kusho ukuthi khona lo ongakafiki khona, ngoba umshado awumfuni umuntu oselfish ozicabangela yena. Emshadweni kuze uenjoye umshado wakho, nikela kulomuntu oshade naye. Ngamanye amazwi, Ufise ukuthi izinto ezinhle zenzeke kumuntu oshade naye noma uzenzele umuntu oshade naye. Ungafuni ukuthi izinto ezinhle zize kuwe. Bekufanele kube icompetition emshadweni, yiloyo athi nje ngifuna ukwenza kahle emntwini engishade naye, naloyo athi ngifuna ukwenza kahle kumuntu engishade naye. Udela ukuphila kwakho ngenxa yomuntu oshade naye, ungamenzi abe step ozokhuphuka ngalo. Uthi usule phezulu bese uyayikhahlela, ujabulela ukumbona ele kunento ayeyiyo ningakashadi, usenomsebenzi. Amen. Kunomunye umama engangayithanda, kuthiwa bangena egarage nomyeni wakhe, umyeni wakhe uyimeya. Uma befika le garage, ubaba xoxe nalo osebenza la egarage, kanti bayazana. Uma sebehameya ave sahleka usisi, o athi kuba ushadanga nemeya, mhlambe ngabe washada nalo othela upetrol. Wave sewayihlekela usisi, wathi hayi uyaza kwenza umehluko, noma ingabe ngashada naye wayeyoba yimeya. Kuyezwakala. Ngamanye amazwi uyawazi umsebenzi awenzile empilweni yomyeni wakhe ukuthi kuze abele kuleli zinga akulo, ikhona into ayicontributile. Ngamanye amazwi noma wayengashada naye esebenza egarage, kodwa njengoba ekwazile ukwenza lo ashade naye abe yimeya, kusho ukuthi nalo wayengamenza abe yimeya. Enye ke into ukunqoba umoya wongwezwane nama in-laws. Leyo nto ke ifuna ithuba eliningi. Ngicela isikhathi esanele nindawonye, lento okuthiwa equality time. Abanye bacabanga ukuthi equality time ukuphuma njalo emsebenzini uye ekhaya, ufice khona umuntu oshade naye. Ungabuye emsebenzini ube sekhaya zonke izinsuku, kodwa kuthola ukuthi awumnikezi equality time umuntu enishade naye. Kanti ningaba busy empilweni, uthola ukuthi nje time ungadlula umuntu ophuma emsebenzini azolala ekhaya zonke izinsuku, eneliswe umuntu oshade naye, noma aninaso isikhathi esiningi ndawonye, kodwa ukuthi nje uma kufanele anginikeze isikhathi sami uyanginikeza. Ngoba kuyalimaza ukuthi uthole ukuthi umuntu abe busy too much aze akhohlwe izinto ezibalulekile umndeni. Uyasinikeza equality time. Ukuthandana nokuthobelana nokuncomana, izinto ke lezi ezenza ukuthi umshado uphumelele. Umuntu ungamthandi ngoba, kodwa umthande noma nithobelane omunye nomunye, nokuncomana umuntu uma enze kahle. Ukumncoma kwakho kusuke kumnikeza umdlandla wokuthi enze kahle samo. Ungavula umlomo ngoba ucomplaina, kodwa nje ukuvula umlomo umncoma ngento enhle ayenzile. Kungabambeleli emaphutheni omunye, uthola ukuthi lo muntu ezintweni eziwu10 kukhona le yodwa ahluleka kuyo, kodwa le yodwa imenze ungayiboni yonke le enhle kulezi ezinye izinto eziwu9 azenzayo, ubambelele kule eyodwa ahluleka kuyo. Ungayivumeli ingxabano. Kunabantu nje emshadweni abakuthatha nje ngokuthi ukuxabana kuyinto efanele. Abanye baze bakuhlobise bathi hayi uma nithandana kubonakala ngokuthi nihlale nihlale nixabane. Cha, ayikho leyo nto. Ngoba uma nilokhu nixabana ijuba liyandiza nihlale negwababa, ngoba vese igwababa lithanda izinto ezibolile. So ke kubalulekile ukuthi emshadweni wenu lento kancane nje yokuxabana abanye nje sekungumthetho wabo ukuxabana, noma singekho isidingo, noma bekufanele nje akhulume kahle. Hawu sibani bani, mina wami into ethize awuyibonanga, nkosikazi wami into ethize ibikubo. Uthola ukuthi nje sokubhokwa ngolaka nje, sokwazi nje kwaba isiko la la ekhaya uxabana nezingane nje seziyazi nkosi yami. Kuthiwa ezinye zazi kwakuthi uma sebelwa ziyocasha phansi kwetafula. Kwathi ngelinye ilanga kwathi ubaba, umama, hayi asilinde izingane nizize zilale, singalokhu sixabana phambi kwengane. Hayi, uyazwakala ingane phansi kwetafula athi xabanani sizumekile. Amen. Ngoba sekuwumkhuba wala ekhaya. Kuyezwakala. Abakwazi nje ukukhulumisana kahle. And sike sisho noba Mahlaba sithi ngisho iglasi le inganenza nize divorce. Kuyezwakala. Uthola ukuthi omunye uzobuza iglasi lami lisuso ubani la, athi omunye wena ubulibekeleni, athi omunye kade ngakubona wena ukuthi ufuna umoya wami, athi omunye pho uzokwenzani. Uyayibo into yabo uxabana. So ke umoya wokuxabana ningawuvumeli, awukho right. Azasho omunye athi hawu muhle impela, kodwa uma esevukwe izinto zakhe, hayi. Ayithi niyayazi indaba abantu enkonzweni okuthiwa babaleka kungena uSathane. Kuthiwa babaleka kwawubhudubhudu. Kwaba nalo baba omdala ozihlalelayo. Uma sebebuya abanye behefuzela. Uthi lo munye, hawu wena ubaleka ingane. Awumsabi uSathane? Uthi hayi ngimsabeni, ngihlala nodadewabo lapha ekhaya. Amen. Hayi kusho ukuthi uSathane usibari wami. Usibari. Usibare. Enye ke into enenza umshado wenu uphumelele, ukuthandaza ndawonye kubalulekile. Amen. So ke ziningi izinto ebesingazisho isikhathi. Empela siyafisa ukuthi ngelinye ilanga ke kube nesikhathi esanele. Angazi siyovelaphi isikhathi esanele, kodwa uNkulunkulu uzosizocela ke isithandwa sami size ngaphambili. Cela nimshayele izandla.